Sanibonani bafowethu, ngithi bofele emntwini nofele emntwinikazi. Bafowethu, lo umasheshisa ngichazile umasheshisa lo okumasheshisa. So isitori samasheshisa sihamba kanje bafowethu. Abantu besilisa nabantu besifazane, ukuvusa imizwa noma ukuqhanyelisa. So mawunenkinga yemizwa ilo ozokusiza. So ke engifuna ukusho ke la sikhipha umasheshisa 100. Sizokhipha 100 kuphela, mhlawumbe omunye sizokhipha ngonyaka ozayo. So sizochuza ama date awu5. Angithi wona u550, so choose ama date awu5. So sifuna abantu aba100. Lama date awu5 umhla ka25, umhla ka1, umhla ka5, umhla ka10, umhla ka15. Kulama date wonke sithatha abantu abawu20 kuphela ngosuku. Uma sesithe kwena siqedile ungasincengi ngisho ukuthi wena uzolandela ngosuku oluzobe lilandela. Njoba kumhla ka25, umhla ka1, umhla ka5, umhla ka10, umhla ka15, umhla ka20 siyaqeda ngalama date wo5 2020. So into besifisa ukuyisho njengoba wona u550 besifisa ukwenza ube ikhombo, ube uyena umasheshisa, kube ijuice, kube ugoba. So sase sibuza ukuthi abantu bathi bacela siwenze ngamalini. Umasheshisa u550, ugoba u350, ijuice u250. Then sahlanganisa lama price aphuma ne price eyodwa. Le price sithe sicela ukunenzela ngo650, uhamba kuyileyo combo yo3. Nokugade komasheshisa kubantu besilisa uyamithisa, kubantu besifazane uyacleana, awumithisani. Sekukuwena ukuthi udokotela wengalo umfakile yini ukuyivikela ukuthi isisu singahlali. Wemizwa ijuice eyocleana, ugoba wesikhathi eside. So sikhiphele yo3, sikhiphele umhla ka1, umhla ka5, umhla ka10, umhla ka15, umhla ka25 kuphela. Emveni kwaloko umasheshisa uzobe usuphelile. Wona ukuthi siteste sizwe abantu, ukhumbule umasheshisa uyaminca, uminca 2 hours mangabe ucathile, then after usuqedile. Dokotela ufele emntwini lo. Ngiyabonga kakhulu, Shemba Benani.